Sanibonani makhaya, sanibonani lapho kufinyelela khona le video kuzo zonke iy'ndawo. Siyanibingelela bazalwane. Nikhuluma noThandazo uMtungwa uMbulazi ngiqhamuka-ke eJozi eSoweto. Bazalwane, angisaqhamuki kakhulu-ke ngikhulume nabalandeli bami. Angisaqhamuki kakhulu ngenxa yobubhizi esengibhizi ngakho-ke manje. Sike sakhuluma futhi siyazi ukuthi uNkulunkulu umuntu ovulayo la kuvaleke khona. Sikhulumile kakhulu ngeBhayibheli ukuthi uNkulunkulu ubani, uNkulunkulu usenzelani, thina singabantu masithandaza sisuke senzani. Sisikhulumile zonke lezo zinto ukuthi sisuke senyakazisa imimoya. Manje nami ngithanda ukuzosho ukuthi nami ngabusiswa nami ngomsebenzi ebudaleni bami, ekukhuleni kwami, ngingasacabangi ukuthi izinto zingangenzakalela, kodwa uNkulunkulu wangivulela umnyango bazalwane. Wangivulela umnyango, ngangakholwa nami ukuthi hawu, nami ngisengakwazi ukuthi ngihambe ngiyosebenza. Nami ngisengakwazi ukuthi ngithathe ibhegi ngihambe ngiyosebenza, ngoba phela ngendlela umsebenzi wokuthandaza ubungakhona ubusubona ukuthi kusho ukuthi mina uNkulunkulu wangabela ukuthi ngithandaze kuphela. La ngifuna ukukhuluma nabantu asebalahle ithemba. Mina nje ngi-example yabantu abaphendulekile emthandazweni. Nami ngangisengivumile kimi ukuthi kusho ukuthi mina umsebenzi wami ngaza emhlabeni ngizothandazela abantu. Ibuhlungu-ke le engiyikhulumayo namhlanje bazalwane. Ngangithi-ke kusho ukuthi mina ngoba nakhu kuthiwa siyawalandela amagama wethu, mina-ke nami kusho ukuthi-ke ngilandela elami igama lokuthi mangithandaze. Mina mangithandaza, mina ngingatholi lutho, ngithandazela abantu bathole, mina ngingatholi lutho. Ngifuna ukufika kule ndaba yokuthi bazalwane, ekuthandazeni kudinga konke ukuyinikela, njengoba sike saxoxa emavilini akudala. Ukuyinikela nokuvula inhliziyo, uyakhethwa, sikhulumile ukuthi uyakhethwa. And ekukhetheni kwakho kuba nama-challenge abakhona. Ekukhetheni kwakho kudinga ukuthi ubekezele, kudinga ukuthi uhambe ngendlela. Kodwa umangale manje ukuthi ngoba sengikwenzile konke, sengisebenzile, sengithandazile, ngithandaze ngaze ngathandaza izolo, namanje mawungafona manje ngizothandaza, nakusasa ngizothandaza, ngoba umthandazo uyizo zonke izinto. Uyazi kuke kufike isikhathi lapho ubone ukuthi sengikwenzile konke, sengithandazile, ngibenzele abantu umusa, ngikwenzile lokho abakithi noNkulunkulu abangithumile ukuthi mangikwenze, kodwa kimi akuvuleki. Ugcine-ke sowufika ekuthanini, ayi kusho ukuthi mina ngabelwa ukuthi mina mangizobukela abantu bayibusiseka, ngiphinde mina ngibakhulekele abantu bavulekelwe yizinto, mina kimi kungavuleki. Ngesinye isikhathi uzuzibuza ukuthi abantu bona babusiseka ngemikhuleko yami, mina kimi kwathuleka, kanti sengiwuJesu na? Ngoba uJesu phela wazela ukuzofela abantu, kodwa wena umuntu nawe. Wena mawukhuleka abantu bayaphila, izinto ebantwini ziyenzeka, kodwa kuwe azenzeki izinto bazalwane. Manje-ke nami ngizovusa ithemba kumuntu. Nami ngizovusa ithemba kumuntu ukuthi uma nami uNkulunkulu eqhamukile kimi. Qhamukile bazalwane uNkulunkulu. Uqhamukile uNkulunkulu kimi ngezinto engangiyifisa zingenzeki. Ekugcineni wangiphendula futhi angizange ngibe nokukholwa. Namhlanje nje ngizoxoxa ngami. Angizange ngibe nokukholwa, kodwa bengikukhulekela lokhu. Uma engiqhamukela uNkulunkulu engipha nami isinkwa ekakudala ngisilangazelela, ngasithola isinkwa nami sengiyakwazi ukuthi ngivuke ekuseni
njengabantu abavuka ekuseni beyosebenza bebuye nezimali ekhaya. Okusho khona-ke ukuthi uNkulunkulu usebenza ngesikhathi sakhe, uvula izinto ngesikhathi sakhe. uNkulunkulu wey'khathi. Manje thina sihambe bese siphelela ithemba masisha, bese silahla ithemba. Kanti-ke kuyahlalwa kuNkulunkulu, uJehova. Hlala kuNkulunkulu. Ithi noma sowubona, yazi uthembe, ngisho sowubona ukuthi ithemba alisekho, uba buhlungu umoya wami mengikhuluma kanjena. Ubona ukuthi ithemba alisekho, noma usukhuleka ngelinye ilanga sowuthi baba makuthande wena, ngoba mina lokhu engangiyifisela khona, ngiyicelela khona, ngikhula nginawo wonke amandla ukuthi nami ngasebenza, ngijime nami ngigibele iy'timela ney'nqola zomlilo ngemsebenzini, ngithi ngiyosebenzela mina, ngiyosebenzela iy'ngane zami, kungenzeki. Kodwa uhlale phansi kwe-test, cela ukukhuluma nomuntu othi ngikhulekile, sengenze konke akuvuleki. Yeyi, uma ngabe uNkulunkulu kwenzile kimi, wakwenza kuloya, nakuwe uzokwenza. Okubalulekile ukuthi umkhumbuze izwi lakhe, umtshele ukuthi baba kusho wena ezwini lakho wathi uNkulunkulu wey'busiso, kusho wena ezwini lakho wathi wena uvula la kuvaleke khona, kusho wena wathi wena uliqhawe, ayikho into ehlulayo, wena uma ngiya empini uhamba nami, kusho wena baba wathi useduze kwalaba iy'nkophe zabo zimanzi, nalaba iy'nhliziyo zabo ziphukile. Umkhumbuze uNkulunkulu izwi alikhulumile kuwe, uthi kusho wena wathi mangikwethembe, ngoba wena uNkulunkulu othembakele. Yazi umbalele konke uNkulunkulu. Makuthi khala. Kunesisho sesiZulu esithi, futhi sihlabelela kusona isisho esithi inyembezi zeminyaka azifezi lutho. Lalela, ziyasebenza inyembezi. Ngalesikhathi wena ukhuluma noNkulunkulu, usho lamagama, umtshela ukuthi baba kodwa kusho wena. Namhlanje mina ngathi wena awukho, ngaphi kokusho kwakho? Ukhale ziphume inyembezi, uyazikhongozela yena uNkulunkulu, abesathi uyazisula inyembezi. Ufikile kimi bazalwane, ngithe namhlanje ngizokhuluma ngami. Ufikile kimi uNkulunkulu, ngaliphakamisa igama lakhe, ngathi baba hanti nontse umpona ha ke lela jwalo, ke fa batho tshepo ke sena letho, nna ke sena letho, mara ke fa batho tshepo ka lebitso la hao. Kajeno mpontshitse hore wena o teng, ke a o bona Ntate Modimo, ke a o bona, ngiyakubona uNkulunkulu ukuthi ukhona, ngikubona ngemsebenzi oyenzile empilweni yami, ngikubona ngale mpendulo osunginike yona ngalesikhathi samanje. Hey bazalwane, ngicela nime nithemba, mangathi yena ukususa la akubeke la, akuthathe la akubeke la, kuyenzeka. Futhi-ke bazalwane, ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uzoza nento enkulu kuwe, kepha uNkulunkulu uzoza nento wena ozoyikhulisa bese iyakusebenzela. Ngicela abantu balinde ngomkhuleko, mabalinde abantu ngomkhuleko. uNkulunkulu wey'khathi, ngoba uma ugijima uthi wena ufuna ukuzenzela ngendlela yakho, uzohambe bese uyashayisa, ngoba uma wenza ngendlela yakho ubeke bese uhlanganisa nezinto ebekungafunekanga ukuthi uhlanganise nazo. Mzalwane, uyaphila ngamagama abantu abakhuluma ngawo, uthi sowenzile, sowubakhulekisile abantu bebona iy'mpendulo. Omunye angeke akunika imali, ngiyazi ukuthi imali iyaphilisa, sibheke yona. Omunye angeke akunika imali, kodwa uzokunika amagama, athi gogo ngiyabonga imithandazo yakho ingiqaqele la nala. Yabona la magama alifta umoya wakho. Omunye aze athi ngiyakukhanyisela impela, ungamcelanga, athi ngiyakukhanyisela impela,
akhanyisele umuntu athi ngibonga amazwi owakhulumile angiqinisile bese ngiphelelwa yithemba. Angithi uyayibona leyo nto leyo. Uma ekhuluma kanjalo kuwe, udumisa uNkulunkulu, akadumisi wena, ngoba wena uze ebantwini ngegama likaNkulunkulu baphila abantu. Manje nami namhlanje bengizosho ukuthi nginyamalele nje kangaka, ngibhizi nami ngiyasebenza. uJehova uvule iminyango, uNkulunkulu uvula umnyango. Kodwa-ke umsebenzi wethu usaqhubeka. Ngicela-ke lokhu kusho abesayakubusisa uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu ophilayo. Amen.